Umdlalo osigcawugcawu osihloko sithi Abaphansi, isiqephu sesishiyagalolunye. Hey, Mashezi. Awubuke nje uma ubukeke nesizungu kanjani nje lapha ngaphansi kwesihlahla. Hey, kufanele impendulo. Phela ukuhamba kukaZuma nje kwamshiya nesikhala esikhulu kabi. Hey, ya. Eish. Yazi angikholwa namanje ukuthi sekuphele iminyaka eyisithupha ngempela shiya uZuma. Iqiniso sithandwa sami. Sesiside sona isikhathi. Kodwa ngathi into yayizolo nje. Eh, ngoba ngisoze ngamkhohlwa nomfana kaHlenga. Ukungena kwakhe nje empilweni kadadewethu kwaba yifeli emnyama. Awuthathe ibhentshi laphaya endlini mshana. Ngihlale noma la emthunzini. Uzizwa unjani namhlanje Bonga? Hey ma, abukho nje ubungcono. Eish. Manje usukhulumile nje nezingane zakho. Phela khona zizokusiza nangegazi. We, uthini uma? Leyo nto phela ngeke nje yenzeke. Usho ukuthini? Phela lezi ngane zikubeke kwacaca nje ukuthi inkolo yazo iyaphikisana naleyo nto yokunikelwa kwamagazi. Eish. Manje lokho kusho ukuthi ngeke bakusize. Kusobala nje ma. Eish. Ibambeni bo leyo nja ingangilomi nkosi yami bakithi. Hayibo, woza wethemba. Ngeke ikwenzi lutho. Isiyakwazi phela wena. Njengoba ingikhonkotha nje ma. Ninjani kodwa le ekhaya? Cupha khona lapho mfana wami. Siyaphila ninjani? Yaw siyaphila nathi ma. Nami ngithi angize ngizoqalaza le ndoda. Cha, ngiyabonga mngani wami ukuthi ufike. Nakhu phela nezinsuku zami sezibaliwe. Hawu. Ngempela ngempela bathi odokotela bathi unani bonga. Ewu, mfowethu, bathi nginesifo esingajwayelekanga kubantu abansundu sokuphelelwa igazi emzimbeni. Hey undoda. Manje ayikho nje indlela yokusilapha lesifo. Bathi kufanele kube khona ozonginikela ngegazi lakhe ukuze balifake la kimina. Hawu. Wethu angiboni inkinga mina lapho. Manje usalindeni? Ulinde ukuthi ukwenze nini lokho? Ufuneka igazi legazi lami mfowethu. Hayi, uyangidida ke manje. Ngisho ukuthi mfowethu abantu abangangenzela lento abantwana bami kuphela. Manje pho usalindeni bonke? Khuluma nabantwana bakho phela. Bakunikelele ngegazi hawu. Ufika nje mfowethu sikhuluma yona leyo ndaba nomama. Abantwana bami bathi umthetho wenkolo yabo awubavumeli ukuthi bakwenze lokho. Ewu. Manje bonga mfowethu uzomisa kanjani? Nami mfowethu zime emthumeni manje. Mangobe. Awungiphathi kahle ukubona uhleli wedwa la ubukana nezinkomo kanje. Hayi, kanti akulutho mntanami. Ngizihlalele nje ukuthi kuphole kamnandi lana. Bathi sebekuphi abazukulu? Ngokusho kwabo bathi bengafika noma yinini manje. Abeze bo, sengibakhumbule kabi nje. Pho ma, uthi basazobuyela nje enyuvesi labantwana. Hayi angiboni. Kanti mabengabuyelanga kunani Mpendulo? Uyalibona leli tekisi ngathi liyama. Kungenzeka impela behle la ma. Nazi ingane zami. Hawu, niyaphila kodwa. Siyaphila babakazi ninjani? Siyaphila ntombi, letha la isikhwama sakho. Beka uplastic bakho lapha emsamo. Hawu ma, esama usithatha isikhwama. Hawu kahle isikhwele, lungisani. Hawu. Niyaphila kodwa lekhaya ma. Siyaphila Kehla, niphethe kahle inyuvesi. Naku phela nicwebezele. Hey, aphila. Baphi pho abantu lekhaya? Umalume wakho laphaya, phakathi kwesihlahla nogogo wakho. Umalumekazi Uyeza usele ulakhe lo, uyeza. Eh kulungile ke ma, ake ngiyobabingelela omalume. Hawu. Ubani lo sengathi umshana? Hawu, senifikile bazukulu. Sesifikile gogo. Niyaphila kodwa. Siyaphila fana. Cha, ngeke siyibuze impilo kini. Ibhaliwe ebusweni nje. Awuze ugogo. Malume khona engikuphathele kona lapha endlini. Hey, ngempela mshana. Ngempela malume. Cha. Ake sambe siyongena endlini. Ngibone kahle ukuthi ungiphatheleni. Asambe salikwazi. Hey, wegogo nomalume, uyazi kunomunye umjida lapha eRes. Njalo ekuseni uvuka ezosikhalisela ngobhush wakhe lapha ethi asivuke. Eh ngabe uyayisho leyo ndaba leso. Aqamba akhala nje ama-alarm sesivuke sonke. Animreport ngani loyo muntu? Ayibo nganilimazeni. Hayi uyasiza nje kwenza ukugcina isikhathi futhi isikhathi sishaya vele sesivukile. Ayibo usiza kanjani umuntu enivusa ngamele nivuke? Yazi uzwa ngobhush uthi uthi kele athi ayikho inkomo yobuthongo madoda vukani. Hayi unesicefe ke nokho lo mfana. Hayi mina nje bandla report. nje isicefe Mela lapho report ubona ngekhe. ukuthi uyasiza nje. Hey nina umuntu phela mengaphika nani ngeke alale. Kungasa nje ichuye eminyango sihleli. Ake niqoqe ama plate sambe silale. Size gogo lapho ngiphathele. Eh ayikhathalekile. Cha, unephuzu ke lapho ma. Kungasa chwi eminyango sidlala lezi ingane. Sawubona ma. Lungisani ulale kahle. Uyazi nawe mama engilala endlini yangasenhla, ngilaliswa kwengane. Ingabe uyayeka nini lento yakho kulala endlini engasekhle njalo uma ufikile la ekhaya? Ngeke ngisayiyeka ma, sengajwayela. Hawu wema, singakhuluma. Yini Lungisani? Sikhulume ngani mfana? Ma, nginesifiso sokwazana nobaba ongizalayo. Ene, ngobani? Ma ngicabanga ukuthi nginelungelo lalokho. Njengomfana kumele ngiyazi imvelaphi yami. Ngimazi ubaba wami. Kusukela nini manje? Awusamazini wena ubaba wakho? Ma, angiboni ukuthi uyangizwisisa ukuthi ngifuna ukuthini. Ngidinga ukwazi umndeni wami. Hey lawe mfana. Okuyilungelo lakho la ukuthi kumele wazi isibongo sakho nokuthi wazi ukuthi kini kukuphi. Lokho ke ngicasi ngakutshela uyakwazi. Lokho ukuthi ufuna ukwazana nobaba wakho iyokwenzeka ngifile mina leyo nto. Ngeke uyangizwa? Cha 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 ma. Izokwenzeka uphila nje. Usho ukuthini? Ngisho ukuthi ngesonto elilandelayo ngiyahamba ngiye ekhaya. Nginesiqiniseko futhi sokuthi uzobe usaphila. Welungisani, uyayazi into engayenziwa ubaba wakho ngoba usufuna ukumletha la ekhaya nje futhi. Mina ma angihlangene nengxabano eyenzeka phakathi kwakho nobaba. Uba athe khona ingxabano phakathi kwami nobaba wakho. Ma ingekho ingxabano yindaba ubaba engabanga khona empilweni yami. Mhlawumbe nje ma uwena ongasiphathanga kahle. Hey, shut up, shut up, shut up. Manje ma ngishawelani? Ngizokuphinda mina ngenye impama ngokuvala umlomo wakho omkhulu okukhuluma kakhulu. Angiphumele endlini yami. Phuma. Phuma. Hayi bo dadewethu. Umsindo ongaka. Yini kwenze njani? Mshana, kwenze njani? Mfowethu, akuyona ni le ngane engidinayo enginyanyisayo la. Ikusakanela ithini dadewethu? Welungisani, buya weza la. Hlala phansi mntaka baba ngixoxele. Usulungisani ngempela sonto uyahamba nje. Uya kubo ufuna ukwazana nobaba wakhe kulesi sonto esikhuluma ngaye elizayo. Ini? Welungisani. Niphinde nisethamele ngokuzayo.